ukuthi ungathathi ubungcwele bakho ukhonsele izinja. Ungathathi ubungcwele bakho ukhonsele izinja. Ngizofunda encwadini kaMatheyu 7 verse 6. Incwadi kaMatheyu 7 verse 6. Ninganiki izinja ubungcwele. Ningaphonsi amaphareli enu phambi kwezingulube. Funa ziwanyathele ngezinyawo zazo ziphenduke zinike ukudla. Ninganiki izinja okungcwele. Ningaphonsi amaphareli enu phambi kwezingulube. Funa ziwanyathele ngezinyawo zazo ziphenduke zimphefule. Amen. La mazwi akhulunywa nguJesu Kristu. Uthi-ke uJesu ninganiki izinja okungcwele. Kujwayelekile ukuthi kube nemibuzo eyayiqhamuke kubantu ukuthi inja ayifuwa ngani ngamaNazaretha. Inja ayifuwa ngani ngamaNazaretha. Ziningi izizathu ezenza inja ingafuwa amanazaretha njengoba nibona nalapha uJesu ehlanganisa inja nengulube. Kodwa isizathu esikhulu sokuthi ungakutholi eBhayibhelini ukuthi inja ayingafuwa ukuthi ngesikhathi sakudala kwa-Israyeli inja kwakuyisilwane sasendle. It was a wild animal, not a domestic animal. Ngakho-ke uNkulunkulu wayengeke ekwazi ukuthi isilwane sasendle bese ethi asingafuwa ngoba vele sasingafuwa. Angeke uNkulunkulu eshaye umthetho ukuthi intibane ayingafuwa ngoba vele intibane ayifuwa. Angeke uNkulunkulu eshaye umthetho ukuthi idube alingafuwa ngoba vele idube alifuwa. Angeke uNkulunkulu eshaye umthetho ukuthi ingwe mayingafuwa ngoba vele ingwe ayifuwa. uNkulunkulu isizathu esenza ukuthi kungabhalwe eBhayibhelini ukuthi inja ayingafuwa ukuthi at that time a dog was not a domestic animal. Inja was a wild animal in the dog was domesticated at a later stage, but at first it was not a domestic animal. And therefore it's a very important explanation ukuthi kungani uNkulunkulu wathi inja engakushongo ukuthi inja ayifuwa. Kodwa kuthema inja isifuwa sekufika umprofeti Izashembe wayesefika echaza ukuthi inja akufanele ifuwe. Among other things, inja iyafana nebhubesi. Inja iyafana nengwe. Inja iyafana nenkentshane. Inja iyamudla umuntu. Inja iyamudla. Umanje ungase uye ezinjeni ezi-wild ngoba namanje sekhona izinja ey'ngafuyiwe. Uma ungase uye esiqiwini utholane nezinja ey'ngafuyiwe, izinja ey'ngafuyiwe zingakubamba zikudle. Nalezi ey'fuyiwe azibadli abasekhaya kodwa umuntu nje lezi zinja ey'lumayo ziyakwazi ukuthi zimlume zimbulale zimudle. Inja uma ingafica umuntu efile ingamudla. So by its nature inja iyamudla umuntu. The same applies to ingulube. Ingulube iyamudla umuntu. Uma nje ingulube ifica ingane, ingulube iyayidla. So awukwazi ukuthatha isilwane esidla umuntu
usifuye. Awukwazi ukuthatha isilwane esidla umuntu usidle. Isilwane esidla umuntu asidliwa. Isilwane esidla umuntu asifuywa. So without going to any other explanations, a very clear explanation, Inja asiyifuyi thina Amanazaretha ngoba Inja isilwane sasendle esidla abantu noma esidla umuntu. Siyafana nenketshane, siyafana nezinja lezi zasesiqwini, siyafana nezingwe, siyafana namabhubesi. Ukuthi ngamudla umuntu mayesi domesticated ukuthi isuke sihlala naye. But engamazi nenolaka iyambamba imudle. Ngakho ke Inja asiyidli ngoba akusona isilwane okufanele sidliwe ngoba sidla umuntu, sidla inyama. Yezwana lokho. Ngesikhathi isizathu esenza ukuthi uNkulunkulu engasho ukuthi Inja ingafuywa kungenxa ukuthi ngaleso sikhathi vele izinja kwakungama wild animals zazingafuwa vele. Yezwakala lokho. Kodwa ke angikho lapho. Lokhu ngikuchaza ngoba ngaso sonke isikhathi abantu baye bethi manje Amanazaretha akayifuyi ngani ngulu Inja. Manje Amanazaretha ayifuyi ngani Inja bese abantu abangamanazaretha bebamba idindi ezinye zisuka nabo bengazi ukuthi bazophendula bethi cha Inja ayivele ingafuwa kaBhilini. Ayikaze kube i-domestic animal. Zikhona-ke izinto kufanele nizazi ngoba abantu bezama ukuthi umuntu ethi why ukuthi ugwayi awubhenywa nekuthatha ukuphi eBhayibhelini ukuthi ugwayi awubhenywa. Cha akukho ukuthi eBhayibhelini ugwayi awubhenywa ngoba vele ngesikhathi sakwa-Israyeli wawungabhenywa. Ngakho uNkulunkulu wayengeke eshaye umthetho eshayele into vele engenziwe engekho. So utshwala washa umthetho ngawo ngoba wawukhona kuleso sikhathi. Kodwa kwa-Israyeli vele wawungabhemi ugwayi, wawungekho, wawungabhemi. Indaba yokubhema ugwayi kwaba yinto eyaqhamuka muva. Kuyafana nje nokuthi angeke uthole elukhuzeni eBhayibhelini ukuthi akufanele ukuthi bukhishwe izisu. Ngeke uthole umthetho ukuthi ungasikhiphi isisu eBhayibhelini ngoba vele ngesikhathi seBhayibheli yayingekho into yokukhishwa isisu. Ngakho ke uNkulunkulu akakwazi ukushaya umthetho eshayele into engekho. Because ma uNkulunkulu wayengashaya umthetho eshaya into engekho kabe ukuthi abantu uthini. uNkulunkulu uyayishaye umthetho ngento eyenzeka ngaleso sikhathi. Bese ethi lento eniyibona yenzeka angifuni ningayenzi. Njengoba kunomthetho njena omkhulu owokuqala ukuthi singakhonza abanye uNkulunkulu singakhonzi izithombe. It is because ngaleso sikhathi ngizazikhoza. Yonke imithetho wayishaya umthetho uNkulunkulu yento eyenzeka ngaleso sikhathi. Uyaqhubeka uthi ningaphonsa ama-parallel enu phambi kwezingulube funa ziwanyathele ngezinyawo zazo ziphendule. Leli gama elithi ama-parallel alaziwa kakhulu ngabantu. I-parallel ngesingisi kuthiwa is a pearl, itshe elitholakala ngaphansi kolwandle. Leli tshe liyigugu lifana negolide. So i-pearl yitshe elifana negolide mawulitholile awukwazi ukuthi uledlulisele omunye umuntu unike omunye umuntu ngoba vele akulula ukuthi ulithole lifana negolide njengoba negolide limbiwa nje uma ukwathola igolide ngeke uvele uthathe igolide unikeze umuntu because it's a precious stone.